Sanibonani. Angati noma nitawubona yini lokhu lengifuna kunibonisa kona kepha bengisacela sibonisane kulombono wami lomusha. Kusha ngimusha ngako ngicela sibonisane nganaki lokusha ngempilo. Thina sonke besikhulekela ukuthi sonke sibone impumelelo namhlanje lo mpumelelo sewuphelelwe kudla kungako sasiphakela kwalolu hlupheko lolu hlupheko sewufuna nekusicosha kulo wakho umndeni kungako sine sesicalile sinanisa kababe lomkhulu lusizi lusizi lethu selijulile kungako nathi sesihlezi sibidwa njengemajuba elihlupheko Angasho ukuthi ngihluphekile kepha ngiyahlupha nami ngalamagama ami ngoba le nkondlo iyehluleka kungivumela ngithule kungako ngigcine ngihluleka nalokuthula basho ke laba kwathi kukhuluma bathi mina nginekuphapha noko-ke amaphaphu ami ayehluleka phikelela kulo mhlaba nganetimpiko tami setifuna kungiyisa ekhaya ezulwini Noma sonke sikhulekela kubona emazulu, kepha sonke akafuni kusibona siyezulwini. Angasho ukuthi unemona, kepha umoya wakhe awufuni kusibona siphumelele. Kungako asiphuphuthela timpilo tethu ngekumikisa tandla tethu nje kuhluphekweni. Sengisho mina kuphuphutha. Nangu uyakhiva ukhiva timpilo tebantfu bantfu bafuna kuphumelela noko-ke ubakhulekela ukuthi bangiloku baphakelwa ngilolu hlupheko lo lokubuhlungu nababe lomkhulu lusizi sewukhathele naye kubalalisa kule yakhe indlu Kungako sobabitela ngale ka-anti sengisho anti mina we kufa kufa kwabo sekuvele kubhaliwe kulaba laba khivako angasho ukuthi uyathakatha kepha uyathakasa ngekubona thina sikhala ngiyanibingelela sanibonani sanibonani ngicela sibonisane ngalombono Lo mbono awungangami kungako nami ndawucela labadzala bangibonisele endlini. Mina ngiyehluleka ke kuthula kungako sengaphetha ngitibita ngembongi lengenamkhawulo. Sibu the poet.